ngingasho nabanye ukuthi nje bengayi kofundela inesingi mabethola ikhala noma bethola ama-bursaries bengayo kofunda. Kumnandi nje kuyafundeka kuyasebenzeka. Yes, siyabhekana-ke nama-challenge abantu esisebenza ngabo abafani, kodwa kukufundisa nokuthi ukwazi ukubekezela uma ukwanesingi, ngoba kufanele ubabekezelile. Sakuthiwa umuntu unjani, omunye understand ukuthi-kena ingoba uyagula indlela akuphendula ngayo, noma impilo ungeke mhlambe uyiplanele ngoba uNkulunkulu uyayiplane ngempilo yomuntu, kodwa engikufisayo ngingayibona sengu-matron. Kungangijabulisa lokho, kodwa noma phela mhlambe ngizobe ngingasekho kakhulu lapha esikoleni, kodwa kahle kahle ngithanda nje ukunesa isiguli. Yilokho engikuthandayo. Ukuhlala e-office angihlala nje ngiphathe ipeni angeke ungijabulise. Okungangijabulisa ukuthi ngibe la ngizokwazi ukunesa khona isiguli ngisiphathe ngezandla zami.